Awumama. Ya sawona. Njani? Ngiyaphinda kanti. Wazoma. Ngiyabonga. Ngicela ukuba usibani. Likwerekwere lakho. Hayibo. Ikwerekwere yazi ukuthi inhloboni leyo. Yo, thatha mina nje ungenza ikwerekwere lakho ngizokwenzela anything. Hayi cha bandla yabona ke umuntu uzongenzela everything. Eli data. Data. Yazi inkinga yami idatha ngilishiye endlini manje bengicela ukuthi sihambe. Hayi simanga. Siyolanda idatha. Sihambe siyolanda. Kanjani endlini nje? Oh, ungabusabuza. Hayi ngathi ufuna ukungigoja lapha. Siyolanda idatha. Date ikhona le. Date. Okay. Ladies first. Ay. Ungahlala lapha nje, ungahlala. Yona ke indlu yempohlo le. Bakhona kodwa ke no sisi wami nomshanami. Ngifike idatha. Oh, data. Hey. 2025, yeah, new one data. Ukhuluma ngani manje wasukhuluma ngama-data no-2025 mina ngifuna idatha. Ya yona le data uyayifuna le. Date calendar date. Hayi wabantu kanti inhloboni le kanti uyisilima yini ngithe ngifuna idatha mina ayilento. Sengishiswe yilanga kanjena. Hayi. Oh, man, sikayilungisa lento le. Yini elungayo faka idatha manje. Yini kanti idatha? Idatha engena la efonini bese uya Facebook uya WhatsApp. Ya TikTok. Oh! I-airtime. Kuyafana. Okukodwa ke. Hey. Sengisi, hayi hlala phansi ubala lona. Hayi, ubala umshanami uliholile iqolo. All right. Kodwa awuqala ungenzela ukudla. Ukuze ngibone ukuthi yawazi yini phela ngifuni mina ngimosha imali yami la ngisengi airtime kanti kuba azi ngisho ngenzela ukudla waliyonto le Kuleka ubala lolo abantu angibone ngathi umpuphanyana nje uzokufaka intweni uzokhazemula nje ube right yekho ukubiza idatha ngedate noma ngayi understand yempuphu ukuthi kanjani hayi phela umuntu ufanele uyibone ukuthi inhloboni kaPente ungalindi mina ngiphuma la Bergville mina ngibheke kahle hey ithini intolela Faya intweni ke mina ke mntu wami uzobona awu sekulungile sekuright nje uzobona ikona engikuficile nami ke lapha kade ngiyokwenza ukudla ngicabanga ukuthi iyona into ekuphilwa ngayo wenzani manje sishaya ifork knife lo mmese uphuma emabeleni yebo so folokho ngapha ummese ngapha yebo beka njalo ikheke ngapha ugqwe isiqeda ngapha hayibo ukathi unjani vele iaromate ngapha hayi uzazi izinto wena uzothatha iaromate uvuvuzele la uthatha ummese uyobamba uyasika lapha yana uyadla yini inkinga yakho sekwaba kwenaka ukuthi kwenzeka kanjani kodwa kusalayo nje injalo so abaqwe vele la eThekwini vele badliwa ngemfoloko vele yebo angithi ngithe ngifake intweni nazi ya so hayi ngathi ayimashi nje lento hayi izokhululeka izomasha uzoyizwa yo sikhona kodwa isidingo sokuthi mhlawumbe ngize ngifakwe ezintweni kanjalo khona ngizothola idatha phela ngithi nami ngiyazama ukuthi ugcina usungizidi angithi uthe ufuna ukungibona nawe ukuthi ngisesimeni yini ukuthi ngingathengela idatha
uyangijabulisa Nkosi yami. Hawu. Hayi, kodwa idatha yami uyayifuna ngeke. Ayikho lento yakho. Manje bengisadla phela. Hayi. Ayikho lento yakho ya. Datha. Cela idatha. Hayi, sambezi olithenga hayi ayikho lento. Mana ke before sothenga idatha uhlale phansi la sesikhuluma. Kambe umlisa wakaba isibona. Hey, khona phela wena ubani igama lakho? Hey. Awungazi futhi ngadinga idatha. Awushongo phela. Ungibuze? Uza kanjani endlini yomuntu ongamazi igama lakhe? Uza kanjani nomuntu endlini yakho ungamazi igama lakhe? Ishuza ngicabanganga. Kahle kahle uba no right phakathi kwami nawe. Hayi. Okay, asiye ku right no wrong. Okay. Kahle ubani igama lakho? No pumpkin. Pumpkin. Yeah. Is in like pumpkin. Njengoba ngibona ngu-pumpkin. Njengoba ngi-orange nginjena nje. Pumpkin. Pumpkin. Yebo. Hey, yazi esikoleni sasingakofiki kophi manje understand ligama lichaza ukuthini. Shona ke wena ubani wena igama lakho? Oh. Hayi ke mina ke bangibiza umalume. Angisazi. Umalume nje nawe ID yami nje kubhaliwe lapha ya. Malume Gezumusi. Sibona kolezo Gezumusi. Sho. Ngiyezwa ke malume. Okay, singeka nje ukuthi yazi phela ngizocela ukuthi uzohlala nami la. Hey, mina ngihlali nje mina endaweni la ngekho khona indishi. Hayi, Indishi. hayi, ngeke ngikwazi ukuhlala indishi ngeke. Angingaboni kwandishi nje nala. Indishi like indishi leyo ezaphethe. Indishi nje khona ngizongabhoreki phela. Leyo Kwazi kugeza. ukuthi ngibukele. Kwakhe kwabuka kanjani endishini yokugeza? Hayi ngathi umuntu uhlangane nempilo azithutha phela la. Ayephi indishi okhuluma ngayo? Indishi. Ngena ku Google. Uzokusiza uGoogle ubuze ukuthi yini indishi uzothola ukuthi yini indishi. Mana like uGoogle uyidlovelo yakwazi ukuthi ubone Ha. Hayi ngeke yazi ngihamba phela. Bye bye. Hayi man, hey, pumpkin, hey.